Angithathele lithuba bazalwane ngilibingelele enkosini uJesu Kristu kuphi nakuphi lapho enihlezi khona nilabele nithamele nibuka nidlinza nicabanga ngezinto ezenzeka ezweni ngicabanga kakhulu ngenkosi uJesu Kristu. Nithi ake ngithathele lithuba ke ngethule kini ivn yami number 6 isikhathi u10:02 ntambama seliyozilahla konina. Kodwa before ngikhulume bazalwane ngifisa ukusho nje ukuthi nasi isihloko engifuna ukukhuluma phezulu kwaso namhlanje elithi lalinjani leli bandla likaJesu kuqala selinjani manje. Le ndaba isukela ngale siyozifundela wena kuHagari chapter 2 verse 8 ukuthi niyayibona leli ukuthi sinjani manje, likhuluma ngenkazimulo yaqala lithe kamuva izoba nkulu kuneyaqala bazalwane. Bukani sinjani namhlanje. Ngifisa ukuthi ke bazalwane kafishane ngingene esihlokweni sami engikhulume ngaso uqale ngikhuleke. Baba, egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha inkosi, ngiyabonga Baba ukuthi ngisakhuluma le VN yami number 6 ngenelela njengoThixo njengosomandla, ithinte lowa nalowa, ishintshe lowa nalowa. uNkulunkulu imenza athathe izinqumo ezinqala, afuna inkosi yokuthula umuntu uKristu Jesu ezinsukwini ezizimbi kangaka lapho abantu behlehla bengayi phambili bephelelwa amandla ekukhonzeni inkosi. Kodwa wena uNkulunkulu nguwe izolo, nguwe namhlanje, wena naphakade. Amen. Angithathe leli thuba bazalwane nginibingelele nonke lapho nikhona, ngabe usemkhunjini, ngabe usemontini, ngabe usesitimeleni, ngabe usebhanoyini, kuphi lapho elifikelela khona leli phimbo lami. Gama lami ngukubongani kwakwamaphanga, ngihlala khona la eMpangeni district. Ngiyamthanda kakhulu uJesu wasiza impilo yami bazalwane. Ingakho ngikhuthazela kakhulu ukuthi ngenze lama VN ukuze ukuthi lapho engafinyeleli khona kodwa wona afinyelele nomlayezo enguphethe. Ngiyaqala ke bazalwane ukusho ukuthi ke ngisafuna ukuthinta nje kancane ngamabandla asindisiweyo, kodwa ngizokhuluma nje kakhulukazi ngebandla lami iAssemblies of God, ukuthi leli bandla laqalwa inceke yenkosi ubaba uNicholas Hepworth Bhengu, inkosi Bhengu, osesenkosini ohambe ngo1985 ngo-October ehambele esibhedlela esise-Cape Town. Uhambo lakhe lokugcina lwagcina eZambia lapho wanqondeka khona amandla kwaphuqeleka ukuthi akangeniswe esibhedlela. Bamthuthela-ke esibhedlela se-Cape Town, lapho-ke adlulela khona enkosini. Sibonga kakhulu umsebenzi omkhulu owenziwa ubaba uBhengu Nicholas Hepworth Bhengu noMayilethu unkosikazi wakhe. Sikhuluma-ke nezincekazi esebenza kanye nobaba uBhengu ngaleso sikhathi, obaba uMakinana, obaba uMantoshe, obaba uManzana, obaba uManukuza, obaba uBiyela basendaba yakhe, obaba uBiyela baseLamboti, ubaba uBiyela Sasele, nobaba uMasuku esesenkosini wasenseleni, ubaba indodana yakhe okumfundisi uMasuku oku-teaching team khona la eKZN bazalwane, nobaba uMaduna kwelaseNewcastle, nobaba uTembe, ngingakhohlwa nje abazali abaningi abazalwane, nomama uMhlonga basaphila, nomama uTembe, ingqalabutho zangaleso sikhathi bazalwane. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu ngomsebenzi omkhulu uNkulunkulu owawenza ebambisene kanye nalezi zinceku nezingcekukazi ngaleso sikhathi. Ngifisa ke bazalwane ukuba ngikhulume ngezinto esezingenile ebandleni likaNkulunkulu kulesi sikhathi esiphila kuso, engathi ngamafuphi i-dress code yaleso sikhathi. Siyakhumbula ke bazalwane, nami ngafika eAssemblies ngama-80s, early 80s. Ngiyamkhumbula ubaba uBhengu useMaritzburg ngo1985. Wayengasakwazi ukuzishumayela emile, kodwa wayesehlaliswa phansi esihlalweni sakhe bese-ke edlulisa lo mlayezo ayudlulisakho. Ngiyakhumbula nje ingoma ayicula eyayithi siyobonana khona le ezulwini bazalwane, siyobonana khona le ekhaya ezulwini. Ingoma ahambe seyicula esevalelisa kubonakala ukuthi isikhathi siphelile sakhe sokuphila emhlabeni. Kodwa-ke we thank God bazalwane ukuthi since then siqhubekile sakhonza inkosi, sawabona amandla akhe ey'ngcekwini zenkosi ezazikhona ngaleso sikhathi, kakhulukazi obaba ababekhonza inkosi ngendlela emangalisakho bazalwane. Obaba uMlambo, Abiyoni Mlambo, ababekhuluma noNkulunkulu bengathi bambona ngamehlo, azakhulume
athi woza Jesu ngixhawule kwaze kwaba mnandi ukuba nawe unjani Jesu ambuza impilo ingceku umlilo wovutha ngaleso sikhathi bazalwane siyamangala obabudlela Nkosi yami singeke sikhohle bazalwane ingceke esazibona zivutha ngendlela emangalisayo ziwumlilo nobaba uAbinsela sebesenkosini ababevutha ukuthi noma bazalwane bephekezelana ebusuku behamba ndawonye ebusuku kodwa omunye abesifazane behambe ngale kumgwaqo abanye bahambe ngeneno ngendlela ukuthi babe maintain lokhu kuthoba ungcwele bazalwane indlela ababegqoka ngayo ke yayisimanga ngoba ingubo babegqoka zayishaya lapha emaqakeleni bazalwane babengahambi nje ngezingubo ezingama sleeveless ezingenayo imikhono emide babehagqoka izinto ezinemikhono emide bemsaba uNkulunkulu ngalendlela ehlula ukwenza bazalwane ngaleso sikhathi bonke nabesilisa babengagqoki nje amashirt anemikhono emfishane babengahambi kumpublic behamba ngezikhindi bazalwane kodwa babegqoka long trousers ngaleso sikhathi bazalwane befaka amabhantshi enkozweni noma ngabe kwenziwani bazalwane bafica befaka amasuit abo begqoke decent ngalendlela exa ukwenza bazalwane besaba lento kaNkulunkulu ukuthi inamandla yangaleso sikhathi. That is why Babubheki was able to ukuthi uNkulunkulu perform miracles using him simply because umoya ongcwele wayemningi ngoba babe besaba uNkulunkulu wangaleso sikhathi. Umbuzo uthi ke umoya ongcwele wayenzani ngaleso sikhathi? Umoya ongcwele was working like never before bazalwane. Ehla umoya ongcwele enyuka umngani wabo ngoba babenza into eyayithandwa uNkulunkulu emningi phakathi abantu benothando benepassion yokukhonza uNkulunkulu abo ngalezo zinsuku bazalwane besuke ngamabhasi kuseyigravel ukusuka la East London behamba ngamabhasi kumnandi lokho bazalwane belangazelela umlilo wevangeli noma sibebuya bekhuluma ukuthi uNkulunkulu benzani lapha kuze kube namhlanje. Yonke into ke bazalwane was controlled by the mighty power of the Holy Spirit because uNkulunkulu wethu bazalwane is so smart, uNkulunkulu wethu uhlakaniphile, uNkulunkulu wethu is so humbled. Bazalwane kwahamba ke kwashintsha lento ye dress code. Ubani lo ngoba yonke into mayenzeka iba nomuntu phambili oholakho ekushintsheni izinto endaweni noma ebandleni noma esikoleni noma ikuphi nje ongasucabange khona. Khona ke umfundisi omkhulu owaduma kakhulu eGauteng ukuthiwa umfundisi uMsupi. Lo mfundisi owase Soweto, indoda eyayi highly educated, indoda eyayifundile, indoda eyayihlakaniphele lokho uxaka, the man was so genius, eyayifundile ihlakaniphele lokho uxaka kwenza mayikhuluma uMsupi no one will talk after him because ubephethe emkhulu futhi ezikhulisa yena ukuthi abe mkhulu bazalwane. Ngaleyo ndlela ke uSathane wangena kuye wamsebenzisa ibandla langabona ukuthi this man is not alone, usengenwe isitha uSathane. Waqala ke uMsupi wayehamba egqoke ama-chain efake nama-ring la ezandleni efaka ama-chain efake yonke into waqala washumayela ukuthi hayi bazalwane abantu bangawagqoka nje ama-jewelry is not a problem because into zikaNkulunkulu lezi. Futhi ningangena nje emasaluni nenza ama-makeups nizenze nibe bahle bazalwane, ni-stretch nenze yonke into enithanda ukuyenza. Wabazalwane ngenxa yokuthi bekhuluma umuntu omkhulu bangena bathi shi emasaluni. Njengoba namanje sebenza ama-fake nails bafaka iqebhezana ingubo eyiqhekwela eqaleni bakhohlwa ukuthi this church belongs to the mighty power of the Holy Spirit. Elika Jesu leli bandla yilo leli alifela abazalwane esiphambanweni, yilo leli ibandla leli uNkulunkulu ama ngalo evusa abazalwane bakudala oJohane abaze bakhishwa amehlo behleze esiqini sePatmos, oSimfrosa no Polycarp abafa abazalwane behlaliswe ezihlalweni ezivutha umlilo kodwa baziyela bona esinye isizwe saziyela lisona sogibela phezulu kwendunduma yomlilo kubekwe izitaki zezinkuni beshiswa abazalwane leso sikhathi kodwa bavukela umhlabeleli bazalwane othi ivesi leli seBhayibhelini encwadi yamaHebheru chapter 11 verse 13 lithi noma baya ekufeni kodwa babethemba igazi likaJesu. Besethi amaHebheru 12 verse 11 lithi nabuqobo lwabo bamnqoba ngegazi lewundlu nangezi lobufakazi babo
abakuthandanga ukuphila kwabo kwazo kwaba sekufeni. Izothi ke kini bazalwane, in short, kwaba kungena-ke kukaSathane right in the house of the Lord. Sibona ngani ukuthi le ndoda yangamelwa uSathane na? Le ndoda le kunendoda eyavela uNkulunkulu wayireza i-devil worship okuthiwa uBongani Khanyile. Akukudala ahambe emhlabeni bazalwane, nami ngikwazile ukumbona kakhulu uBongani Khanyile ngama-2000s. Angazi umshone ngo-2000 noma 2001, somewhere there bazalwane, 2002 somewhere there, akukude ashona bazalwane. Le ndoda yavuswa uNkulunkulu, yavundulula izinto ezicashile singazazi. Iyona-ke le eyakhuluma ngoBongani Khanyile ukuthi the man was a devil worshipper, wayekhonza uSathane, esetshenziswa uSathane in most cases. uBongani Khanyile lo was a gay bazalwane, kodwa elingaziwa, kodwa kwahamba uSathane uhamba aku-expose bazalwane. Omama abaningi bakwaMashu bangena kuBongani enkozweni ayeseyiqala ngaleso sikhathi ezazidla umlilo bazalwane, ekhuluma kakhulu ngeyikhuba kaSathane ekujuleni, echaza ukuthi lezi zinto uSathane uzenza kuphi kanjani. uBongani Khanyile bazalwane uyena kwamdalula ukuthi enze akhombisa ukuthi ngempela le ndoda is led by the devil. Iyo le futhi yashona ngengozi yemoto la ngaseGingindlovu. Angisazi ngeke ngichaze ukuthi wayeya kuphi eyoshumela kuphi ngaleso sikhathi, kodwa the man was moving all over embethwe amandla omubi bazalwane. Ngifisa ukuthi-ke ngithi kini bazalwane, in short, who is controlling the church these days? Because uMngcwele is a gentleman. Abazalwane beqala bengenisa lezi zinto, baqala omama bafaka nosisi, baqala manje benza ama-makeups, baqala bafaka ama-happies, baqala bafaka amawigi, baqala bafaka igqebhezana, baqala bafaka ikhethi eyiqhephuke ngapha emaceleni la ngemuva la ngaphambili, baqala besifazane bagqoka manje ingubo engaphezu kwamadolo. Yaqala inyakanyaka. Namhlanje sinenkinga, ibandla is in a big problem. Omama bethu bathwala emakhanda, noma bethwele bathola phezu kwe-makeup, bethola phezu kwamawigi, bathola phezu kwama-happies, bese befaka ocuphucuku bembeke lapha phezulu bese bethi bathwele. Sikhuluma ngokumboza, sikhulume bazalwane ngokubeka ucophucuku la, noma wenze nje uphawu oluthize ekhanda. Sikhuluma ngokumboza ikhanda. Awumbozi ngenxa kumfundisi, awumbozi ngenxa yebandla, awumbozi ngenxa yenkosi ekhulumile endaweni ukuthi agqoka abesifazane bagqoke kanjani, kodwa bamboza abesifazane ngenxa yezingilosi. Ngiyaphinda bazalwane, abesifazane according to book 1 Corinthians chapter 11 verse 13 and 14 bagqoka bamboza amakhanda ngenxa yezingilosi. That is why it is very much imperative for a woman uma edumisa noma ekhuleka ikhanda lakhe libe ligubuzelwe. Angashumayela umama noma umfundisi phambi kwebandla, noma umama phambi kwebandla noma intombazana ikhuluma ngezilimi kodwa ithothi ikhanda aligubuzele bazalwane. That is a sinful action before God. Ngoba bazalwane abazi ukuthi kwabhuluke lo laqala kanjani. Aliqalanga kahle ibhuluke bazalwane, laqala eNetherlands. Abesifazana ababefuna ukuvota ngoba babengavunyelwa abesifazana ukuvota ngama-early, what you call, ngama-18th century, 17 something, I forgot the right what to call, yeah. Kodwa nje ngama-18th century babefaka amabhuluku abefuna ukuvota, beklema lento ka-50-50 ngoba nabefuna ukulingana nabesifazane. Kanti uNkulunkulu uthe inhloko yesifazane indoda, inhloko yendoda uJesu, inhloko kaJesu uNkulunkulu. Lezi zinto zine-hierarchy yazo elandelwayo bazalwane. Baqala-ke manje ukonakala kwezinto. Once lezi zinto kwaqala ebandleni, sibona sekungena ne-politics. Baqala sibona abantu noma ngabe kuthiwa kunama-activities ezeke enkozweni, baqala manje abesilisa bagqoka obhemude, bagqoka recklessly noma kanjani bazalwane. Baqala abantu kungamesaba uNkulunkulu, bajwayela kwayibandla lasekhaya. Kwaqala kwangena utshwala, kwaqala kwangena ukulalana. Kwaqala manje ebandleni ukuthi abafundisi mabeyiswe emabandleni athize bawanqabe bethi mina ngeke ngiye kulela bandla because it's a preaching point. Ngifuna imibandla ngoba bayacabangela ukuthi fanele kube ibandla elizokwazi ukuba supporta financially. Kwaqala izinto zonakala abazalwane. Kuyakhomba manje ukuthi vele umsebenzi owenzeka manje akusashunyayelwa ngokobizo, sokushunyayelwa ngoba ngibuka ukuthi mangiye kulela bandla ngizothola ini. Sengishuma i-corruption, noma kanye i-corruption namanyala kungenile
endlini kaNkulunkulu bazalwane. Abantu bayalalana manje before marriage. Noma ngabe kukwenziwa emadlela ayisekho lento yamasakramente yokuthi umuntu mayonile uzonqunywa. Namhlanje akusekho umfundisi othatha abantu abayise emfuleni oyobabhabhadisa. That is the waste of time kubona. Akusekho umuntu namhlanje ohlambulukayo ukuthi bazalwane ngiyahlambuluka. Akusekho umuntu okhuluma indaba yokuthi akuphunywe manje kuyoshunyayela ivangeli likaNkulunkulu okuyiyona into esasikumezele yona. Okuyiyona into bawubhengu waze wafa eyenza ukushumayela ivangeli ezinceke edala obaba uJob Chiliza nobaba William Duma no Eric Ngidi. Izingcebo zikaNkulunkulu ezaqala umsebenzi ngendlela emangalisayo. Akusenjalo bazalwane. Namhlanje uma ukhuluma indaba ye-evangelism ufana nomuntu oyiphuphelayo nje. Bayakubuza ukuthi lo muntu lona uvelapho sesemuva kangaka osakhuluma leyo ndaba ngoba kufanele sikhuluma ukuthi namhlanje how much are we going to raise? Uma kuthiwa kunomhlangano noma kuthiwa kune conference especially kuyobe kubhungwa ukuthi how are we going to make money? So bahlula kanjani i-district ethize ngoba ngokudlule basehlulile. Yiphi inkinga esingayenza? Ngoba abanye bagijima abanyonyobe bafika babuka ukuthi i-district ethize isebenze kanjani bese banyonyobisa imali ngale ekhoneni ukuze badlule osibani bani. Makumenyezelwa kuthiwa so and so district uthiwa uthola imali engaka bajabule bazalwane. Namhlanje sekwakhiwa ngisho ama-uniform wokuthi makwaziyo ukuthi ikota noma yini noma izinkozi ezinkulu sobe sigqoke kanje. Akusekho manje ukuthi sizoza ufakazi bokuthi hayi bazalwane uNkulunkulu wenze lokhu nalokhu. Sithe masikhuleka sithe sisentabeni sithe sikhulekela abazalwane abathize besenkingeni uNkulunkulu wavela wenza ukuthi sithatha udumo silinike ngoba uNkulunkulu uhlala endumisweni. Mawufunda amaHubo 105 verse 1 uthi uNkulunkulu mshoshashisha ukuthi wenzeni. Namhlanje it is no longer like that. Akho muntu ngikhuluma ngethende nje limile bazalwane. Alisebenzi lithathiwe lapha kwalapha sekuphele more than 5 years. Unyaka nonyaka kukhethwa ikomiti elisha malikhethwa kumise zonke izikhundla uhlalo ivasi ihlalo unobhala uvasi nobhala treasurer ama-active members bazalwane iphelele ikomiti. Kodwa makuthiwa kunikeza i-report during the RCG meetings kuzothiwa imali azikho but imali ishawa mnyaka wonke but ukuthi zishonaphi zenze njani nobody can tell. That is the image of the present church of the nowadays. Kizothi ke kini bazalwane, now is the time. Emabandleni abaningi uSathane vele ngoba khona yena usevele wenza abazalwane ukuthi banganikeli iminikelo ejwayelekile. Wenza abazalwane ukuthi bangayinikeli izishumi. Sike sikubonile abazalwane. Sikubonile thina esihamba amabandla amaningi bazalwane. Izishumi azisakhokhwa. Izishumi isanikelwa abazalwane bayakhohlwa ukuthi ungashunyayela kwesihogo ikhona okwenza ukuthi abantu bakhonze kube ngathi bakwamalume kube ngathi abantu basekhaya koma wabo bekhonza abantu ngathi baseyihlotsheni zabo bengazi ukuthi umsebenzi kaNkulunkulu esimisele wona. Izishumi azisuki kunet, izishumi zisuka ku-gross. Uma ngihola u-20,000 uhulumeni ethi ngiholela 20,000 2,000 okaNkulunkulu 10% of my income. Hayi ukuthi ngizogada ukuthi mina kusale emalini bese ngithi ngihola 20,000 zikhambisa ishumi zika 300 rand. Akuzona izishumi imali engena ngaphansi kwe-offering. Izishumi akuzona ezenzela umfundisi kuphela. Izishumi according to Deuteronomy chapter 26 verse 12. Izishumi ziyangena zibe ukudla in the house of the Lord. Uma ukhokha izishumi usukutshela uNkulunkulu wena ukuthi uthembeka kangakanani. Izishumi zilewo ziba umlevi osengaba inceke yenkosi ephethe ibandla these days ngaba umlevi ngoba abalevi asabaphela. Izishumi zidliwa intandane, zidle umfelokazi, zidliwa iforeigner isihamba ezweni lakini. Zile benefit lokuthola benefit ezishumini nazo zidle ngoba ziyangena ishumi ebandleni the house of the Lord zibe ukudla. Ningathenga ngemali ezishumi ukudla nidle ngoba ziwukudla in the house of the Lord. Ziyasiza izishumi bazalwane. Ngeke ngikhulume ngigxile kakhulu ngoba ngizonyathela amakhono abanye abantu kodwa ngifisa ukuchaza nje bazalwane kaFipi ukuthi izishumi imali kaJehova eyakhelwe uNkulunkulu. Namhlanje ke sekukhuluke bazalwane. Sekunzima kakhulu manje ngoba abantu
banama-groups in the house of the Lord. Even ney'ngceko zenkosi nazo zikhonza manje ngama-groups. Kwaziwa ukuthi lona ukule camp kasibanibani nale ukule camp kasibanibani. Kwahamba izinto zabalula enkonzweni kwaze ongena kwagamanqa politics phakathi. Even ngisho iy'kipa zenhlangano sebezigqoka right in the house of the Lord. Lento yadala ispirit bazalwane esibuhlungu ngendlela emangalisayo. Mase kuphuma inkonzo, phones, bayafona abantu befonela abanye bethi, "Hey, basiphathe kabo mama bathize in the house of the Lord." Asikhululekile sifuna ngisho ukuyeka ey'khundleni manje enisingeze sona ngoba siphatheke kabuhlungu. Ispirit sepolitics sivuke sime ngezinyawo right in the house of the Lord. Konakalephi kanti bazalwane? Thina sibona abantu esingena ku-politics kodwa thina okwethu kukhulekele iziphathimandla according to 1 Timothy chapter 2 verse 1 to 5. Kuqala kukho konke nginyalo ukunxusa lokukhuleka lokucela nokubonga kwenzelwa abantu bonke ukuze sihlalisane kahle ngokuthula nangesizotha esipheleleyo. Lokhu kuhle kuyabongeka emehlweni kaNkulunkulu umsindisi wethu othanda ukuba abantu bonke basindiswe bafinyelele ekulazini iqiniso. Munye uNkulunkulu, munye umlamuli phakathi kwabantu uNkulunkulu, umuntu uKristu Jesu owazinikela abe inhlalo yabo bonke abantu kuze kube isikhathi esizayo. Yilokho bazalwane sibizele khona thina as children of God ukuthi okwethu akukuningi ukunxusela abasezikhundleni, hayi thina siyongena khona phambili. Ngeke ufike uphathe ube inkabi uboshelwe uphinde futhi inkabi iphathe iswebhu ishaye ezinye inkabi edonsa kanye nazo. Somebody else must monitor izinkabi ukuthi zidonsa kanjani yini, hayi ukuthi inkabi edonsayo kuphinde kube yiyona ephathe iswebhu nayo kubeni idonsa. Ngeke kwenzeke kanjalo bazalwane. Ngizothi ke kini nakuba bazalwane isimo singaba nje namhlanje asikwazi ukuhlukanisa phakathi komzalwane nomuntu ongakholwa. Ugcwaliseka lelizwe eliku-Isaiah chapter 4 ukuthi abesifazane abayisikhombisa bawubambe indoda ibe yinye. Bathi siyokudla ukudla kwethu, sembathe izimpahla zethu, masibizwe kuphela ngegama lakho, ususe ihlazo phezu kwethu. Bese ethi-ke uJeremiya 5 verse 30 athi okumangalisayo nokwesabekayo kuyenziwa ezweni, abantu bayakuthanda kanjalo. Bese ethi kodwa nokwenzenjani ekupheleni? Ngizothi-ke kini bazalwane sengivala ngiya ngasemaphethelweni. Noma ngabe kungaze kube nje, Hebrews chapter 13 verse 8 uthi uNkulunkulu Jesu nguye izolo, nguye namuhla, nguyena naphakade. The God who was with Abraham, the God who was with Isaac and Jacob, the God who was with Nicholas Bengu, the God who was with Job Chiliza, the God who was with William Duma, the God who was with Eric Ngiti, is the same God who is working with us even today. The Holy Spirit that was operating in those days is the very same Holy Spirit that is operating even now. Because Holy Spirit is a gentleman. Uthe mebona ukuthi sekungeniswa izinto wathi angikwazi ukuhlala phakathi kwefenisha kaSathane nefenisha kaJesu Kristu. Wayesethi kulungile ngoba ningikhiphile ezikoleni, nangikhiphe emafemini, nangikhiphe ezindaweni zonke. Kulungile nasebandleni lami engalifela eGolgotha, ngizophuma ngime ngaphandle. Bese nina niyaqhubeka ke nibona ukuthi nohamba kanjani ngingekho. Namhlanje siningi isililo nasezikoleni esasiziphethe bakhala abantu ngoba there is no more peace in what you call in the schools. There is no peace. Angena amadimoni zaqala ipoliyane ey'koleni sekucula manje ama-hip hop, kucula manje imidanso yonke le edilizwe uSathane emkhathini wayiletha ezweni. Baqala abantu bagqoka into abayithandayo. Noma ngabe kuthiwa iy'ngceku ziyayihambela nje ziyigqokela amateki All Star, abazi nalabo All Star ukuthi basukaphi bakhandwaphi. Bagqoka yonke inonsense le bahamba ngayo phambi komphakathi, bagunda ama-hairstyles bazalwane emakhanda obaba nabafundisi. Zonke izinto ezakhiwe emkhathini phansi le ko-Atlantic Ocean nako-Indian Ocean, ngoba ngaphansi kolwandle kunemizi, kunamafemu, kuney'tolo, kwakhiwa imikhiqizo edistributwe ey'tolo ko-Edgars, ko-Foschini, ko-Truworths, ko-Identity, kuphi kuphi lezitolo ongazicabanga, ko-Markhams. Bagijima abantu bathenga, nabazalwane uqobo bahamba bayothenga. Namhlanje lezi zinto uSathane mayebuka ibandla uthi no, ngizohlala ngihlale nalaba bantu ngoba baphethe iproduct yami. USathane ke mawuphethe izinto zakhe akasuki kuwe ngoba uphethe iproduct yakhe. Ngizothi ke kini bazalwane kafuphi, bomama, bosisi, ngiyancenga ngegama lika Jesu, hlukanani nehappiness.
ngoba le herpes aniyazi ukuthi yaqalaphi. Yaqala eIndia ngenkolo yamandiya amaHindu. Babeza ama-herpes benikelele isicelo kuthiwa uVishnu eseThurubani, one of the cities in India. Bezela ukuba bathole izinhlahla bekholelwa ukuthi uma benikela iy'nwele zabo bazithola inhlahla. Okwesibili iy'nwele kokuthi uma umuntu ephatheke kabi noma eshonelwe noma ehlelwe yisiphi isimo esibuhlungu, inkolelo yabo yayithi abagunda izinwele bayisuse bakholwa ukuthi onke lamabhadi akubona asukile bese bethatha iy'nwele bozinikela lapha bazalwane. Ngaleyo ndlela-ke bekholwa ukuthi sebe-free. Thina siyathatha sithenga lezo zinwele sifake emakhanda ethu. Ngizonixwayisa abazalwane besifazane. Stop using herpes. Stop ukufaka amawigi. Stop ukudaya iy'nwele zenu. Stop ukuluka impithi na yonke inhlobo le yokuluka kwey'nwele. Stop doing it. Have a natural health ekhanda lenu bazalwane. Ningawafaka amabhlukwe. Akuwona wena wabantu besilisa. Ayisinengiso kuJehova. Deuteronomy 22 verse 5 uthi uNkulunkulu wesilisa angafaki owesifazane nowesifazane angagqoki okwendoda ngoba wenza lokhu isinengiso phambi kwaJehova. Vele lezi zinto amabhuluku amayifaka abesifazane inyamo zabo ziyaqhubusha ziyaprotruda zilethe hambisana nedemoni okuthiwa idemoni lelust kanye neseduction. Onke la mademoni avuka ngezinyawo ngoba umuntu umefaka ibhuluku wesifazane kuvela unjalo bakhe besitho sakhe sangabusese. Kuvela exposa onke amaphathi akhe omzimba. Abanye bese begqoke ngisho ama-tights lawa abopha yonke into ihlalo bala bese bethi ngoba siyajima sebezohamba-ke betholeke manje-ke imandate yokuhamba-ke phambi kwabantu-ke bejike behambe more than 5 kilometers benqunu benjalo bethi ngoba siyajima sigqoke iy'ngubo zokujima. God in heaven is not happy about that. I warn you, dear brothers and sisters, distance yourselves from these iniquities. Yekani inkoyiketi lezi ey'gqokwayo eziveza umqhele eyi-expose amaphathi esifazane ezi-expose ngisho umfasankomo umuntu esifana meke wagoba kancane nje ubona yonke indawo yakhe engafanele ayibone kufanele kubone umyeni wakhe ekamereni. Stop wearing those things bazalwane. This is the kingdom of God. If you continue doing so, woe unto you when you die. Sengikhulumile ke bazalwane. Hebrews 13 verse 18 lithi uNkulunkulu bomubi azabhubhe endleleni yakho ungamxwayisi uthi igazi lakhe ngolibuza kuwe kodwa uma umxwayisile verse 19 igazi lakhe angeke ulibuza kuwe. Ngizothi ke kini bazalwane, let's go back. Let us go back. Let us go back to the basics. Sibuze indlela ukuthi iphi indlela esiyokuhamba ngayo bazalwane. Ngoba kuyabonakala manje ukuthi kumnyama yonke into kodwa bazosinda yilabo abawulalela izixwayiso. Siyambonga uNkulunkulu ngomfowethu uEnigma wasevale eJoburg eGauteng. Siyambonga ubaFaster Maziya, Prophet Maziya eSwaziland. Siyababonga obaba uMaria. Siyababonga ogogo uGigaba noma sebelala enkosini. Siyababonga omama bethu. Omama ufisa kuphi emadlala kwelasedandi. Women who are standing strong even today, who are preaching the true gospel of Jesus Christ. Ababameme babandleni ngoba bayazi ukuthi bayoshaya bayogawula ihlahla abagibele kuzona baphenduke izeleze phambi kwaNkulunkulu. Kodwa noma kunjalo bazalwane, sisusa amalahle phezulu kwethu ukuze singabuzwa ngani ngelinye ilanga mawuJesu ebuyela ndibandla. Ngizothi ke kini bazalwane, move away, distance yourselves from these things. These are the iniquities. These are the weapons of the enemy trying to cripple the church of Jesus Christ. I warn you, brothers and sisters. Yekani manje ukuhamba imicimbi engesiyona kaNkulunkulu engaveli uNkulunkulu. Yekani bazalwane ukuhamba unveiling izinto zakwaSathane ukukhoza amadlozi indirectly. Yekani ukuhamba lento yoncengeza nihambe kuyonto lomemulo nihambe yonke izinto nitholane ningabazalwane exangaleleni. Keep yourselves, look after yourselves bazalwane. Hambelani izindawo ezimkhuleko, indawo zentaba, imicimbi emihle yenziwa abazalwane bebonga uNkulunkulu. These are our places where we can visit. Hayi yonke indawo le bazalwane. Lapho kwenza khona abahlangana khona abahedeni nawu khona lapho. Uguqa ngamadolo uzodla inyama soqhokweni nabahedeni babhizi bakhonza amadlozi bagcizi behla benyuka bathuka inhlamba benza yonke into nawu phakathi lapho. Stop bazalwane. Let us be cool and be collected. uJesu uyabuya ukulanda ibandla. Uyabuya uJesu bazalwane, uyabuya ngamandla amakhulu.
Akaye kusho uJesu ukuthi ngoba sekunje ngiyacabanga nambazala abantwana bami ukuthi bekufanele liwele kulezi zinto ngoba izwe selije. No. Uyothi uJesu ngakhuluma kuwe usenenhlahla. Jeremiah chapter 22 verse 21. Ngakhuluma kuwe usenenhlahla wena wathi awuzwa. Lokhu kuyindlela yakhe sebusheni bowuthawula izizwi lami. uNkulunkulu Job 33 verse 12 ukhuluma kanye nakabili abantu benganaki. Lapho belele bacathile befikele ubuthongo omzima. These days no more Bible studies. Akukho kuphuka entabeni, akukho lapha abantu abalangizela ukufuna uNkulunkulu no ngakubezwa abazali bekhuluma ngoJesu behlangene bazokhuluma ngeinganekwane, bakhuluma ngeindaba zabo, bekhuluma ngama groups, bayazi ukuthi noma beyokhonza bohamba nobani, noma sekuzi distribution of duty load, kuyaziwa ukuthi ibandla elithize lothola ubani, ibandla elithize lothola ubani, ngoba fanele kudla abathize abanye noba bangalamba kunandaba. Siyambonga uNkulunkulu sezalala ingcezi zenkosi ababuchonco ababesola ngisho 20 rand ukubuyela emakhaya bekade boshumayela ibandla lingabanikeleli, kodwa bayezanga ukukhoza uNkulunkulu baze balala benze njalo. Siyabonga kakhulu bazalwane, uNkulunkulu anibusise. Ngizwe ubuhlungu mangibuka ibandla likaJesu these days linje. uNkulunkulu wami, ngingazi ukuthi umuntu angalisiza kanjani, kungenziwani bazalwane ibandla libuyele kulayini, kodwa koba yilowo nalowo oyozwa abaleka ucasha kuJesu engumqalisi nomphelelisi wokholo lwakho. My name is Bongani David Maphanga, ngihlala eMpangeni. Nayi iphone number yami 083 975 2824. Angiphinde 083 975 2824. May God bless you all. Amen.